Ngike ngigijima ngangena ey'ntalweni zetheku. Uyazi-ke ukuthi uma sengike ngangena ngaqhamuka akwenzeki ngikubuyele nje bhusende, ngikubuyele mahhala. La engisuke ngisuka khona ngisuke ngizobuya nokuthize nokuzokwenza ukuthi uthakaze. Wena yenza kanje, ngena ephejini useshe ezobuciko chat, ezobuciko chat bese uyasubscribe, uyalike, uyakhomenta khona sizo-improve silungise okukhona ukuze sizokwazi ukuthi sikulungise ngawe. Sokulungisa kanjani wena ungasitsheli? Uwena ngithi obukayo yenze njalo-ke Zenza ukuthi ziyageza. sikwazi ukuyibukela bese siyayisapota siyilandele. Namhlanje-ke nginensizwa bathi qhamuka ngala e-South Coast kodwa ngizukisha ngifuna ithule yona. Ngihleli nomfo kabani namhlanje? Mfethu unjani? Ngeke ngikuxhawule mfethu. Ithambo libalulekile. Nazo. Mfethu igama lami ngudokotela wengoma. Ngowokuzalwa nguThamsanqa Doctor Gumede. Ngithi uyazi igama lesikole to doctor. Oh, Ah, abazali injalo. babepromesa, babeprofetha. Babebona ukuthi one day ngiyolapha. Yeah. Yebo mfethu ngilapha ngingomusic anginakhamba anginalutho igama lami ngudoctor ngaliqanjwe umkhulu. Angiyona inyanga ngena umthandazo angilutho umculo. Mfethu igama lami ngudoctor ngiqhamuka eMkhomazi ngokuzalwa ngaphansi kwenkosi uMqadi. Induna yami yamacala uGumede. Ungathusuka ukuthi mina kwakaGumede nenduna yamacala uGumede. Vele lo macala uzokuhamba. Bese kuthi mfethu la sengizinze khona ngizinze e-Adams Mission. Eyigqumameni. E-Adams ya ngaphansi kwenkosi uMakhanya. Ngaphansi kwenkosi uMakhanya induna yami uMakhanya futhi. Uyabona ukuthi uba futhi lapho uGumede umnguni. Basobha. Kusho ukuthi lento ihamba ngomphumela. Yini? Mfethu njengoba ngila size la ukuzonandisa njengabaculi and la kune unosisi othola ama-award akhe amahle ababona ikhono labantu abazama abangasebenzi ngefosholo abasebenza ngani ngomlomo khuluma nangomlomo Usho labo mlomo. Yeah. Yebo mfethu so sathi size kosupport usisi eqala ukuze athi mekhula abe nabantu abazomsekela umlilo ongakhwezelwa mfethu awuvuthi. So yebo ngiyabonga kakhulu bethi lokho nje nginga-introduce ngake ngitshele wakaGumede phansi emkhomasanza wakhe. Manake mfo kaGumede. Dokotela Gumede. Yeah. Uqale nini mfethu ukuba sendimeni? Endimeni kaMaskandi ngispecify. Endimeni kaMaskandi ngiqale ngo-2023. Manake. I-recording. Angifuni siqhubeka kaMaskandi. Kusho ukuthi khona lapho uqale khona. Uqale phi? Ngiqale ngiyigoso leyinsizwa. Oh. From ekukhuleni kwami ingoma ngayiqala ngineminyaka ewu-5. Bacela Umkhulu esifundisa ukuthi uma ufuna ukujabula kufanele usine ingoma. So ke ingoma ngiqale lapho ngakhula ngengoma kuze kube namhlanje. Ngabese ngathi okay lesi siphiwo sami sokudlala menginamagoso nolayini namafolo. Ake ngithathe manje ngisifake kumaskandi. Nako sengifika khona ngafike ngamukeleka futhi ngendlela e-right. Naku kumnandi manje sibhekisa amenywa la siza kudlala. Okuchaza ukuthi umsebenzi wethu